ngenelela baba umdala, nakho mina ngilosisi. Ngiyakhala ngabantwana bethu abayosala behlupheka behlupheka. Yebo kuthiwa izono zabazali ziyowela ebantwaneni bethu. Pho thina njengabazali kuphi esikwenzayo ukufela abantwana bethu eziqhingeni zethu? Oh, ngenelela baba umdala, nakho mina ngilusisi. Yebo kuthiwa indlela ibuzwa kwabaphambili. Pho thina njengabantu abaphambili, uma nathi sisahlwathisa sihamba ukuqonda kwendlela, sizobabonisa kanjani abantwana bethu ukuqonda kwendlela? Oh, ngenelela baba umdala, nakho mina ngilusisi. Ngiyakhala ngemndeni ehlakazekile, ungaboni ngasolini. Khena ungene ezinhlizweni zawo ilukha ngalinye, wenze ubone ungaboni ngasolini. Ungumdonsiswano ongenazuzo, kepha ozoholela isizukulwane esizayo phansi. Khobisa izinhliziyo zabo amafutha azithambi, bafunde ukuhlambuluka nokuthelelana amanzi. Bakhaphe inkosi amafinde awabophayo ngezinhliziyo zabo, bafunde ukukhulelana indoda. Benze bathulule itholele mbongole emsikaneni, masinya badlalela inkosi. Inyama isahlangene nomphefumulo, ngoba silazi ihora nesinawo. Abahlambuluke behlambulelane, bavume baxolelane ngemilomo yabo, bese ugezeka nonembeza babo. Wazibani mhlasimbele izinkinga ezahlula okhokho bethu, okhulu bethu kanye nobaba bethu, zingancipha lekele izihlahla emthini yethu. Impumelelo yethu thina bezinkulu incike ekulungiseni izinkinga ezadalwa ngokhokho bethu, kanjalo ngokozalo lwabo. Ngokungafuni ukuhlangana behlale phansi baxazulule izinkinga besaphila. Lezo zinkinga zigcina sezizingqinamba kithina sizikulu lesesizukulwane. Ngokungenelela kwakho baba umdala, izintatama ngeke zisaba khona. Inyamane iyoshabalala kuhle kwamazolo, ebona indaba. Ngenelela baba umdala. Wena Jehova umalusi wami, angiyawaswela. Uyangilalisa kahlelo uhlasa, uyangiyisa mazizophula. Umphefumulo wami uyawuyisa, uyangihola ezindleleni zokulunga ngenxa yegama lakho. Noma ngihamba esigodini sethu sokufa, angiyakwesaba okubi, ngoba wena unami, ngoba wena unami. Intonga yakho nedondolo lwakho ziyangikhumbuza, ulungise itafula phambi kwami.